Nabomgwazi kadini wazinqapheli isikhoma esimazi ngalibumbene ehora lesikhombisa kusihlwa mbukeli nazi indaba wena woza nendlebe mina ngizoza nazo indaba zesizulu ngihlale kuzona ithonto nazi ihamba phambili kusihlwa nje. Today we have our freedom because the women of our country also marched to the union buildings on the 9th of August. Umengameli wezwe Cyril Ramaphosa uthi ube nokuyiqhenya ngesikhathi esayini ukuqoka kwesifazane njengenhloko yamajaji kuleli nokuyinto ebiyenzeka ukuqala ngqa. I still believe that more still needs to be done. The women, they must be handling the top position. Inkumbi zabesifazane beyibuthene ngaphandle kwezindlu zombuso ePitoli njengoba beqhuba umbungazo wosuku lwabesifazane namhlanje. Isinqedile lelo basifike kule vele siyayazi into efuneka siyenzile. Ukapteni wamabhokobhoko Siya Kolisi uthi sebewulungela umdlalo wabo wokuqala neAustralia emqhudelaneni iRugby Championship ezobanjelwa eBrisbane kusasa ekuseni. Umengameli wezwe Cyril Ramaphosa uthi ube nokuyiqhenya ngesikhathi esayini ukuqoka kwesifazane leli nokuyinto ebeyenzeke okuqala ngqa. Umengameli Ramaphosa ubekhuluma ngengqinamba kanye nosekuzuzwa abesifazane kuleli izwe namhlanje esifundazweni iNorthern Cape. Umengameli Ramaphosa uthi ize zikhona ingqinamba kodwa sebethuthukile abantu besifazane kuleli izwe. Njengoba nje izwe libungaza inqubekela phambili kwabesifazane kuleminyaka engama-30 esikhathini senkululeko, lenyanga izophuthulwa kahle kulandela ukuqoka kaMandisa Maya njengenhloko yamajaji. Kwenzeka okokuqala nqa emlandweni wakuleli ukuba lesi sikhundla sinikezwe owesifazane. Umengameli wezwe Cyril Ramaphosa uthi lesi isikhathi sokuyigqaja. It was a moment of great pride for me to sign a presidential order appointing the first female Chief Justice of our country. Nyaka nonyaka kulolu suku izwe libungaza imasha engqophamlando yabesifazane abayizinkulungwane ezingama-20 abayenza bebheke endlini zombuso mhla ziyisishiyagalolunye kuNcwaba ngo-1956. Today we have our freedom because the women of our country also marched to the union buildings on the 9th of August. uRamaphosa uqhube wathi yize izwe lithakasela ibanga eselihambile fanele liphinde libhekane nezingqinamba ezimendleleni yokukhuleka kwabesifazane kuleli. This violence is a betrayal of our constitution. It is an affront to humanity. In recent years, we have worked together to fight gender-based violence and femicide. Umengameli uphethe ngokunxusa bonke abesilisa bakuleli kuba bafungela ukuthi bazoba ingxenye yesixazululo aphinde wabashayela ihlombe abesifazane ngabakwenzayo ekwakheni izwe. Kusenjalo umengameli wezwe uthi wonke amaqembu ayingxenye yohulumeni wobumbano iGNU avumelene ngokufukula abesifazane ikakhulukazi labo abasemkhakheni wamabhizinisi. Ngemuva kweminyaka engama-30 lelizwe libuswa ngenqobo yentando yabantu, kepha iningi labesifazane lisakhungethwe ububha. Many women in our country still live in shacks. They still live in tin houses. They still live in plastic houses. And this is what we must correct. Yize kunenqobekela phambili eseyenziwe, kepha abantu besifazane base-Northern Cape bakhala kakhulu ngamathuba emisebenzi kanye nokuntula uxhaso lwamabhizinisi. In GBV we have the problem that women got abused, raped and killed, and that is it's a huge problem. Ungqongqoshe ihhovisi likaMengameli emnyangweni obhekele intsha abesifazane kanye nabakhubazekile uthi nakuba sekuhanjwe ibanga elide uqinisekisa ukuthi abesifazane bayakhululeka kepha abakhululekile ngokwanele ngokwezomnotho. Women inclusion in the economy, it is our commitment which we will do smilingly if necessary, angrily
if necessary, and robustly if necessary, but we are committed to it. Bebethamele lo mcimbi bazwakalise ukuthi bangakuthakasela ukuhlala ezindaweni eziphephile futhi babe namandla okunakekela imindeni yabo. Saguqula izinto kulelizwe isigameko sango 1956 lapha besifazana ababengaphezulu kwenkulungwane 2 babamba khona umbhikisho bephikisana nokuhamba bephethe amapasi laba bamasha balibhekisa Pitoli le mashi yaba ingqophamlando yashaya nesigxivizo emzabalazweni wabantu besifazane okuyimela namalungelo abo ngesikhathi sohulumeni wobandlululo. DeBrain wayeneminyaka eyi-18 ngesikhathi ebambe iqhaza kule mashi yango-1956 eyayiholwa uLillian Ngoyi, uHelen Joseph, Rahima Musa kanye no-Albertina Sisulu phakathi kwabanye. Manje usengomunye osekuyibona abasalele ngemuva. Uhloniphele izishoshovu zomzabalazo ezazilwela ukuthuthukisa impilo yabesimame kuleli. We gather here to pay not only homage, but we come here for inspiration. And we come for sustenance. Ngamashumi amathathu yentando yabantu, abantu besimame babhekene nezingqinamba ezahlukene ezifana nodlame oluyamene nobulili. Ngokwezibalo oyedwa kwabesifazana abahlanu abasebudlelwaneni uyahlukunyezwa umuntu ahlekisana naye. Uhulumeni usebenzise umthetho osivivinywa wodlame oluyamene nobulili ukuqhamuka nezindlela zokuvikela abantu besifazane kanye nezingane. Resourcing the response for gender-based violence and femicide, making sure that you have nurses based at Tutuzela care centers, making sure that the victim support units at police stations are actually manned by people who are sensitive towards survivors of gender-based violence. Nokho esinye isishoshovu samalungelo abantu uMandisa Khanyile uthi le mithetho kumele ihambisane nokungenelela okusezingeni eliphezulu kuhulumeni kanye nezinsiza kusebenza ezizosiza ngempela ukuqeda lesi sihlava. Gap between the support that a boy child gets and the support that the girl child gets, especially when you go to townships, when you go to rural areas, that becomes so significant. Zokuhlaliswa kwabantu mama lokho kubayi uthi kuningi okusamele kwenziwe ukucija ingane yentombazane ukuze ikwazi ukubhekana nomphakathi iphinde ikwazi ukuthola amakhono okuhola. This is not about wanting to supply retail only. This is also about food at home. When you have a garden, then you have constant food supply. Program abesifazane babamba iqhaza elikhulu ekhiqizeni kokudla emhlabeni jikelele. Usomabhizinisi uGabsi Mathenjwa waqala ibhizinisi lakhe lokufuya nokudayisa inyama kanye nezinkukhu. Uqoqozelela imbokodo ukuthi isebenzise ezobuchwepheshe ukunakekela imfuyo yayo. Kusenjalo endlini zombuso ePitoli inkumbi zabesifazane beyibuthane ngaphandle njengoba beyiqhuba umbungazo wosuku lwabesifazane. Ngonyaka wa1956 inkulungwane zabesifazane zahola imashi yayilibangise komkhulu leNingizimu Afrika sizwakalisa ukuphikisana neminye yemithetho kahulumeni obandlululo njengomthetho wokuphathwa kwamapasi. Abesifazane baphume ngobuningi embuthanweni wokukhumbula abesifazane bango-1956 abamashela ezindlini zombuso ePitoli. Iningi lizwakalise eselikuzwa amashumi amathathu elakuleli lazuza intando yabantu. Omunye wesifazane obeyingxenye yemashi unxusa ukuthi kube abesifazane abaningi ezikhundleni. I still believe that more still needs to be done. The women, they must be handling the top position. The women, they must be put in the high ranks. We want to see women moving forward because we as old women, we didn't get that chance. But today we see our kids, they can do it because they go to school, they went, banayo yonke into. Uhulumeni waseGauteng uthi ukholelwa ekutheni sewenze konke okusemandleni ukubeka eqhulwini abesifazane. Today we gather to honor and celebrate the women of our nation whose courage, strength and resilience have shaped the history of South Africa. Women's Day is not merely a date on the calendar. It is a reminder of women's struggles, the triumphs they've achieved, and the ongoing journey towards equality and justice.
Uncwaba inyanga yabesifazane kanti abanye babo yibona ababeka isinkwa etafuleni. Kusenjalo okukhathaza kakhulu ubudlondlobala kwezigameko zokubulawa kwabesifazane. Uhulumeni wesifundazwe Eastern Cape ubusingethe umbungazo usuku lwabesifazane ngaphansi kwesifunda iSarah Baartman. Undunankulu wesifundazwe Oscar Mabuyane ubalule iphuzu lesidingo sokuthi abesifazane nabo babekwe eqhulwini einhlakeni zezomnotho. Nawe sikhululekile ngenxa yegalelo lomama. Omama ngo1956 bamatsha ngela xesha leapartheid ngobushushu bayo bematsha into beapartheid mayiphele kweli lizwe. Imakube kwi-transformation kweli lizwe. Omama bakhululeke from the patriarchal relations of society. Lento ukucinezelwa komama ngotata ngokwamagunya otata abacinga babanawo. Ukucinezeleka komama nasezicaweni ubona neBhayibhile yenzelwe ukucinezela omama ngendlela eyiyo. Ukucinezelwa komama ngokwemithetho ibikhona ngaphambili. Yonke lo mithetho seyi-ANC government okokoko kule 30 years sizamazamana nayo seyi-reversa. Sibona omama abaninzi namhlanje bazi-vice chancellors ze-universities, bazi-directors, bazi-HODs, bazi-DGs, bazi-ministers, izinto ezazingenzeki ngaphambili. Mbukeli sachiqwe itolo kanti mangabe sibuya sizokuphathela udaba oluthe. Moshe was a very good boy who liked to work. You give him a task, they do it perfectly. Ubekwendlini yakhe yokugcina elibuka home eLimpopo namhlanje ubeyikhansela le-EFF eAlexandra uMusha Mphahlele. Mbukeli lolo daba lungezinye izindaba esobe siphethe uma ngabe sibuye itolo. Asikubingelele mbukeli uma ngabasonda kungena udabeni oluphambili besibike ukuthi umengameli wezwe uCyril Ramaphosa uthi ube nokuyiqhenya ngesikhathi esayini ukuqoka kwesifazane njengenhloko yamajaji kulelizwe nokuyinto ebiyenzeka okuqala nqa. Mbukela sikhumbuze ukuthi lezi ndaba ikhona ku YouTube na ku SABC Plus wena kumele ukwenze ngena kuzo uyicinga ngamagama athi SABC izindaba na kanjani lezi ndaba uzoyithola njengoba zinjalo. Abesifazane ababhekene nobunzima bokwemukela ukukhubazeka kweingane zabo beluleke ngokuthi bangayibeki bona icala ngalokhu. Lokhu kwenzeke njengoba bekubungazwa usuku lwabesifazane namhlanje. Ikhaya labaphila nokukhubazeka iPhealing Disability kwakuliphupho nombono kuMatlepule Motlometsi nelasungulwa eminyakeni eyisikhombisa eyedlule kunezingane eziyisithupha kuphela eziphila nokukhubazeka. Wethule lezingane eziphila nokukhubazeka ezweni lingaphandle futhi waqinisekisa ukuthi zihlangana nabantu ukuze sifinyelele emandleni azo aphelele. Konke lokhu ukwenza ngokugqugquzelwa indodakazi yakhe nayo ephila ngokukhubazeka. We take care of children with cerebral palsy, where we focus on stimulation, on educating them. Unini Tekela uthi kwabanzima ukwamkela ukukhubazeka kwendodana yakhe ekugcineni wemkela wabona ukuthi uzophila kanje impilo yakhe yonke. I couldn't sit at 9 months. He couldn't do anything for himself. He couldn't even grab something and put it in his mouth at 9 months. Ukefile Modimola ungumnakekeli wokuqala osiza izingane ezingakwazi ukuzinakekela ngokudla ukubashintsha nokuthi bazivocavoce njengoba kuyindlela yokulula imisipha. I decided to be a caregiver because I love working with disability kids. Intuthuko ekuhlanganyeleni kwezingane nasekusebenzeni kwazo emsebenzini yansuku zonke kuyayithokozisa inhliziyo kaMotlapule noma kusekhona izinselele. To care for a child with cerebral palsy is very expensive, and in most cases where in a family disadvantageous families it becomes because if you're going to have to depend on grant, it's very small. Abesifazane ababhekene nobunzima bokwamkela baye balulekwa ukuba bafune amaqembu asekela abazali abakhulisa izingane eziphila nokukhubazeka.
Iphindo lokuqala likaNobhala Jikelele we-ANC uNomvula Mokonyane utshele ithunywa idlelana neqembu ukuthi akukho kuzoshintsha ngemgomo yeNingizimu Afrika odabeni oluphathelene namazwe omhlaba. Iningi lamazwe angaphandle adlelana ne-ANC belilangazelela ukucaciseleka njengoba iNingizimu Afrika isilawulwa uhulumeni wobumbano i-GNU. Emva kokuthi i-ANC yehlulekile ukuthola okungaphezulu kuka-50% okhethweni likazwelonke, kuholele ekutheni iqhamuke nesincomo sokwakhiwa kohulumeni wobumbano namaqembu ahlukene. Labo-ke abangabahlobo abakhulu ne-ANC ngokwamazwe omhlaba kuzwela ngokwabo ngokuthi izosebenza ngandlelani i-GNU. We will meet a party that we would have expected that it will be fine to work with us, but as we meet with them, they'll say, have you invited that other party? For example, meeting with the PAC, and the PAC say, don't leave the Freedom Front behind. They are the PAC of the white people. And the Freedom Front say, don't leave the PAC, because both of them felt it is important that we start talking and we start engaging as a nation. And they saw this as something that in Afrikaans they call it what, a toenadering, a coming together of minds on a common issue of land. And that's one of the things that was quite interesting. Izithunywa zamazwe zenelisekile ngalokho ezibikelwe ngakho emhlanganweni ebeziubambe namalungu obuholi be-ANC. The international policy of South Africa, there are some issues we were also worried about it, to know is it going to be the same policy? I think it was fruitful. I think it's very useful for the political parties to reach out to an international community, to explain where they are, to explain where they want to go, to explain what the GNU intends to do. Kulindeleke ukuthi maduzane ihhovisi likaNobhala Jikelele we-ANC libambe inguyazana nonobhala bonke bamaqembu amakhulu e-Afrika okuyiwo alwela inkululeko emazweni awo. Umholi we-DA uJohn Steyn yezena uthi umhlaba kamasipala ongasetshenziswanga ungasetshenziswa kahle ukusiza abadla imbuya nguthi. uThandi Madikizela Mazongolo othi wafundiswa ugogo wakhe ukutshala engadini. Uqale ingadi yezitshalo kulomphakathi eminyakeni emihlanu edlule ukunqanda ubugebengu. Uthi le ndawo yabe ingumhume wabaphangi. Abantu basuwela umfula la belinyazwa kunecriminal abantu ababamba inkunzi. Ngase ngibothi ake ngibhushe kuleli hlathi ke ngitshale. Kwalokuqala kancane iqhubeka. Ngibashumayeza abantu abasho ukuthi njengoba bengasebenzi ngiyacela ukuthi bajoyine la ukulima ukuze nomasipala akwazi ukusinika isupport. Ngeke angisupporte ngingedwa ngoba phela angilimi into engakanani kodwa yiloko iqhubeka. Uthi unezinhlelo zokuthi abantu abasha bathole ukufunda ngokutshala. Le ngadi isikhulile njengoba ikwazi ukuthi lekelele labo abaphekela abahlwempu. Amanye amalungu omphakathi ayishagalolunye nawo aseyingxenye yabalima lapha noMadikizela Mazongolo. Deep love for farming, and it's not just plants. I keep chickens, I keep rabbits, even in my own neighborhood. I've grown up already as a child having this deep love for knowing where my food comes from. Kodwa bathi bazithola bebhekene nengqinamba eminyakeni emibili edlule bentshontshelwa izitshalo zabo kanye nethangi lamanzi. uSteyn Hazen namanye amalungu e-DA ngosuku lwabesifazane balule isandla kulolu hlelo, banikele ngethangi, izithombo kanye nocingo lokubiya. Nobody in this country should be going to bed hungry at night. Women bear the disproportionate burden in South Africa for providing food for their families. And projects like this, I think, if replicated, can really go a long way towards improving food security, but also making sure that women and children do not go to bed hungry at night. uSteyn Hazen uthi izinhlelo ezifana nalolu emphakathini kumele zithole ukwesekwa uhulumeni. Londi Khadebe, SABC News, eThekwini. Obekwendlini yakhe yokugcina elibuwa homo esifundazweni eLimpopo namhlanje obeyikhansela le-EFF Alexandra Umusha Mphahlele. Umholi we-EFF Julius Malima uthi kubhlungu kakhulu ukuthi kuze kube manje akekho ngisho oyedwa umsolo saboshiwe ngalesigameko.
Bekumunye wodwa ngesikhathi kubanjwe inkonzo yomncwabo kobe yikhansela le-EFF Alexandra Umushe Mphahlele. Umphahlele ubekwe endlini yakhe yokugcina ekhaya le-Baroka Football Club elibuwa Khomo eLimpopo. Kukhunjulwe igalelo lakhe emphakathini wase-Alexandra namaphethelo kanti uchazwe njengomuntu obezinikele emsebenzini wakhe. Umbiko wokuqala uveze ukuthi umphahlele udutshulwe ngezinhlamvu zenjuloba kanye nezinhlamvu ezibulalayo. Umalema uchaze ukubulawa kukaMphahlele njengokwenziwe ngamabomu. South Africa. We still have our own children being killed with live ammunition. And Mphahlele was not killed during the protest. He was actually assassinated. Because if you follow the story, they waited for him to be isolated. When he moved away from his people to go and negotiate with the authorities, they shot him where they knew there will not be a witness. Usomlomo wedolobha laseGoli naye udlulise amazwi enduduzo. We pledge to carry forward his vision, his values and his unwavering dedication to serve. And I believe that councillors of the city of Johannesburg will definitely be serving the way he did. Hlele ophinde abe usihlalo weBaroka Football Club uthi indodana yakhe ibihlezi izibophezele ekusebenzeleni umphakathi. Very good boy who like to work. You give him a task, they do it perfectly, and they love his children so much. Abanye abavela eGoli kanye nakhona iLimpopo bathi umphahlele udlule emhlabeni ekubeni kube sahlalelo umsebenzi omningi. Umphahlele ushiye ngemuva unkosikazi wakhe kanye nezingane zakhe ezintathu. Kapteni wamabhokobhoko uSiyakolisa uthi sebeulungele umdlalo wabo wokuqala womqhudelwano iRugby Championship eBrisbane kusasa ekuseni. Amabhokobhoko alibangise eAustralia ngesonto elidlule. Lokhu kwenziwa ukuthi abadlali basijwayeze nesimo sezulu kanye nesikundla zakuleli yazwe. Sekuneminyaka amaqembu akuleli ebhekana nenkinga uma eyodlala eAustralia. Kodwa manje ukapteni wamabhokobhoko uSiyakolisa ukholele ekutheni sebesijwayele lezimo futhi bangakwazi ukwenza kahle emidlalweni. Sizimisele kakhulu and si training kahle kweviki. Isincedile lelo ukuba sifike pheleyo. Siyayazi into efuneka siyenzile and yabona kodwa sabo sasithanda uzapha sidlala neAustralia and then emva koko beNew Zealand and then bona sifundile ngoku ba asinokwazi uconcentrate kwezinye game nekunyanzeleka sijonge kule game sidlala kuyo because thina sayawina ngale competition. If sifuna uwina le competition kunyanzeleka siwine ezi match zombini. Abaqeqeshi bamabhokobhoko baxwayise ngomgozi beqembu leAustralia. Balekile xa siqala umdlalo kufanele ukuthi iqale ngeintensity ehigh ephezulu kakhulu. Endaba ye-physicality icala le-set pieces uyabona, and then I think izinto ezabaluleka lonto ngokuthi njengoba besentshilo earlier on iqala le-Australia ngabantu abadependa too much also ki-momentum. So if uyajonga isenta zabo and then ujonga abafana abanjengoValentin phambili abafana noko ababanike i-momentum, so if bangaba siyabavumela ba-dominate la momentum, I think sizawusokola. Lo mdlalo uzoqala bese ligamenxe ihora lesithupha kusasa ekuseni. Hlahlo simo sezulu yalandela emva kwekhefu.
indaba ayipheli kuphela isikhathi zingakho besiniphathele zona kusasa bakhona kuza kwethu abasakaza ngolimi lesixhosa usale kahle